Sanibran, Mqeqeshi Wezinsizwa. Bathu phunzu kenganje ngephuzu mwathi iqomani. Bathu mfane mpala semncane odaka badida bethe mdala nti cha bamsukela bethinga nehlaza cha. So mfowethu yabona mangabe ngisuke ngikhuluma nawe kanje. Ngisuke ngikhuluma ngento engiyaziyo, yabona. Kodwa ke ize kunjalo. Phela kusho ukuthi nami yonke into engiyishoyo iyosebenzela wonke umuntu. Cha akekho umuntu kanjalo, akekho umuntu emhlabeni ongakhuluma into isebenzele wonke umuntu. Ingabasebenzela abaningi kodwa kube khona lelo dlanzana elingayizwa kahle leyo nto, yabo. So nami egcineni ngumuntu kodwa nje kufanele ukwazi lento engisuke ngikutshela yona so into engiyaziyo, yabo. So ungizwa ngikhuluma kanje na kunetsizwe ngibhalelile la mfowethu ubhalile wathi sawubona mfowethu ngiyethemba uyaphila. Wena ngiyaphila mfowethu. Intembe na ukuthi uyaphila la ukhona uthi ubafike umfana ka mfowethu uyasesha isibongo ke uthi ngithi angicela usizo lana mayelana nokuqonywa kwenye indawo. NgiseThekwini ngisuke emakhaya and emakhaya ukhona ebengihlekisana naye wangishiya yabona futhi ngiyacela nje yabona nje mangabe bhala igama liphelele, yabona. Ungangenzi ngiqagele ukuthi oh hayi ungoba noma ubani libhala igama nje liphelele. Ungangibhaleli kube khona ama alphabet owashiya, yabona. Ungangenzi ngiqagele, yabona. Khombisa ukuthi usukhulile. Umuntu osekhulile uyakwazi nangombona nangendlela abhala ngayo, yabona. So wena makhona amagama owashiya kufanele umuntu okhuluma naye mhlambe abhala usawubona ongaphelele noma athi NJN kodwa uqonda ukuthini, uqonda ukuthi unjani, ukubuza impilo kodwa athi NJN cabanga, yabo. So noma athi ufuna ukuthi ngiyaphila athi P.LA lo muntu uthini uthi ngiyaphila kodwa ubhala nje sengathi into enzima ukubhala ungiyaphila uphelele. Bhala igama liphelele, igama libhala kanye malike laphelela next time usuthi uyalibhala lizoyivelela. Ama-smartphones enze njalo, yabo. So khula ke mfethu nangendlela owenza ngayo ngoba intombazane ehlakaniphile uyokubona nje usakhuluma nawe kanjalo ibonto ingane ke le sabhala kanje, yabo. Khula ke nawe bhala nje mfethu ungangenzi ngiqagele kodwa uthi ubafo ke ngiseThekwini ngisuke emakhaya and emakhaya ukhona ebengihlekisana naye wangishiya ngoba eyitshela ukuthi yabona ke ngoba sengifunda evarsity ngiyamfebela ake ngibuyele ephuzwini mina ngiya emantombazaneni ngiyithola inamba but mase ngishela ngingaqonya angazi kudalwa yini lokho. Kudalwa ukuthi indlela owenza ngayo mhlambe indlela engalungile, yabona, noma engakusebenzeli, yabona. So kuyenzeka ukuthi ustakile entweni noma indlela owafundiswa ngayo mhlawumbe umuntu wakini noma mhlawumbe uthatha iapproach yomngane wakho uthi wena ayikusebenzeli, yabo. That's why le channel ibalekile ukuthi ikusize nawe ikuvezele ezinye indlela ongadla ngazo, yabo. Futhi mangakusebenzela kusebenzele zama uyozuyithola indlela ekusebenzela ngoba egcineni kosuku kufanele udlile, yabo, hayi indaba endlala. Uthi ubafo angazi kudalwa yini lokho. Angazi noma umqeqeshi ngangisiza nje ngoba nje ngikubhalela kunembali engibonile we madoda ngikubhalela kunembali engiyibonile, ngitholile inamba yayo, ngifunde okuningi ngayo ngalendlela yokuthi ngigcine sengiba semathandweni nayo kodwa ngithena uma ngiveza lokho yangitshela ukuthi sisanda kwazana lokhu siyokukhuluma ngendlela. Ngicela umqeqeshi angicushise ukuthi siphi step esilandelayo okufanele ngisithathe. Ngiyabonga. So wase seyivala lapho umfowethu. So ngicela ukuphinda lo line ibalekile. Uthe umfowethu mangiyivezela okay umfowethu shothi mangabe eyivezela indlela azizwa ngayo. Yasithini ingane uthi yangitshela ukuthi sisanda kwazana lokhu siyokukhuluma ngendlela. So ngamanye amazwi intombazane ithini kwena ethi musukutatazela, yabona, nayo vele yakubona ukuthi hayi uyibhungu
elingayifanela. So ke ukube bekwenye ibingavela ithi hayi noma ngisazocabanga noma yabo nje lezo impendulo ezizokushiya nje ungenathemba. Kodwa le yathini yathi musu ukutatazela. Yabona leyo nto sayizoyikhuluma. Kodwa ukubalekile njengamanje ukuthi ngi-understand ukuthi umuntu kanjani noma ngithola iklue ukuthi umuntu kanjani. Sispend isikhathi ndawonye. Na ungazi ukuthi ngumuntu kanjani. Yabo ilento engihlezi ngikhuza kuwena ngithi musu ukutatazela, musu ukwenzisa okwengane. Intombazane uyayibona lapha ya usunothando oluningi ngayo kangangokuba nje mawuthola ithuba lokukhuluma nayo uyagijima uyatatazela usuyitshela ukuthi uyayithanda. Ekubeni umuntu ungakamazi, awakaspend isikhathi naye, awakakamqondi lo muntu uyisima kanjani nangendlela umhlaba ubuka ngayo. Yabo sekwaningi ke ngiyikhuluma leyo. Nawe kusukela namhlanje ungaphendula yenze lelo phutha. Musu ukutatazela. Umuntu nje akube ukuthi ugcwele ngaye uyamfuna. Yabo kodwa ngabe ukuthi wena usunothando oluningi olugcwele amabhakede ngoba yilo lelo luyinkinga olufike lungumoshela izinto. Yabo so into ekufanele uyenze la ungabisatatazela angithi intombazane isikhombisile. Okay, ungabisatatazela, relaxa nje. Wena kufanele uqinise kukona, qinisekisa ukuthi niba ndawonye, nispend isikhathi ndawonye. Then mangabe senindawonye, into ekuzofanele udlise ngayo ihug no kiss. Yabo okwamanje angicabanga ukuthi ukiss izokuvumela nje kalula. Sengabe inhlanhla. Kodwa kufanele uzame, ulokhu uzame. Either mhlambe uyakudakela noma wenzani noma kulungi akubalekile lokho. Njoba kungizwe ngihlezi ngichazela lona. Ngithi into ebalekile imessage lo edlulisayo. Ngoba usuze wamtshela ke watatazela. Na useyazi, yabona. Kodwa nje hlela naye nibe ndawonye la nisuke nikhona. Then kube ukuthi ke niyaxoxela nje ngezinto enijwayele ukuxoxa ngazo. Then aziningi futhi izinto engingaxoxa ngazo. Ngaxoxa ngomusic, yabo nje mina njengoba ngithanda umaskandi, ngithanda ibhola, eziningi izinto engizithandayo, yabo. So kuningi nawe engakhuluma ngakho izintweni osithandayo noma naye ombonayo ukuthi uyazithanda, ama movie kuningi ngakubala ilist mfowethu. Ningabi nawo ngeke nje ungitshela ungaswela itopic ukuthi asizokhuluma naye. Futhi izinto ziyayifikela, yabo. Futhi nakhona mawubhekene naleyo nkinga khona video engangayenza ngitshela ukuthi mapha ama topic wakhuluma nawo nentombazana. But nje qinisekisa ukuthi uyazama ukuthi wenze njani umqabule, yabona. Futhi uzama ukuthi uthola phela indawo ke mhlambe bese uyamtshela ukuthi hayi ngingakujabulela phela ngelinyanga sibe ndawonye ungivakashele sibukele imovie, yabo. Lapho uzama ukwenza njani ukuthi nithole indawo la khona kuzoba private nibe ndawonye nobabili, yabo. Ngabe phela ngenhlezi nibonana endaweni epublic njalo. Ngama phela umsondeza nawe nibe ndawonye nizozibukela imovie ukuthi angazi la ayithi vele evarsity ekwenziwa njalo. Ngimtshela nje umuntu hayi ungivashela phela sizobuka imovie, yabo. So nawe useyazi umuntu uma ngabe egcwele ngawe izinto uyakwenzela zibe lula. Kodwa uma ngabe engagcwele ngawe uyakuthwesa umqansa noma uyakudeleyisa, yabona. Wenze njani ukuthoba amandla ukuthi ungabi nawo umdlandla uqhubela phambili, yabo. So hlela nje nawe kunibe ndawonye. Wena nje okwakho ukuthi lokho kuphimisa ngomlomo ukwenza njani uhlahla kukona ukukhombisa ngani ngezenzo ke manje. Khombisa ngezenzo lento oyiqondile. Abana mawenze kanjalo mfowethu uyabona namva kwesikhathi izinto zakho zizohlangana. So makwenzeka kuba nenkinga wabuye uphinde ungibhalele ke mfowethu sibone ukuthi simisa kanjani, yabo. Makukhona okwenzakalayo nawe ukuxakayo uphinde ungithinte sobe sesihlela ukuthi simisa kanjani. So makabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa ungambhalela ke ku-email ethi mqeqeshiwezinsizwa@gmail.com. Uma nje ufisa mina nawe sibonisane ngodaba lakho. Ukhumbule ke mfowethu ukuthi umqeqeshi wensizwa ikhale njabulo, sho mfowethu.